Update: Mkhwebane Willis Mchunu removed from MK Party leadership. This was reported by iNews24 ngomhla ka-9 April. I-journalist eyibhalile le ndaba uSoyiso Malidi, i-journalist ebibhale lolu daba. Uzokhumbula ukuthi ey'nsukwini ezedlule kuvela iletha ebivela kuSibonelo Nomvalo, o-Secretary General woMkhonto weSizwe Party, ethi uzodissolva wonke ama-structures akhona woMkhonto weSizwe Party, ebese kuqokwa abanye abantu. Laba abazoqokwa kuzobe beqokela ukuthi abalekelele uMkhonto weSizwe Party noma basebenze kuMkhonto weSizwe Party kuze kudlule ama-local government elections. Emveni kwama-local government elections kuzobe sekuhlelwa-ke ama-structures. Saphinde futhi sakuvezela amalungu oMkhonto weSizwe Party, kakhulukazi leadership, isey'ndaweni ezehlukahlukeneyo lapho beyokhuluma khona namalungu oMkhonto weSizwe Party ukuthi kuzosetshenzwa kanjani, nabantu abazokhethwa ukuze barepresent uMkhonto weSizwe Party njengoba kuza nama-elections. Leso structure esokwakhiwa manje kuzosetshenzwa kanjani ngaleso structure. Kodwa-ke lokho akusho ukuthi fanele ama-journalist nabantu abangamalungu omphakathi bese baya-assume ukuthi lokho kuzokwenzeka kanjani. Njengoba aboMkhonto weSizwe Party bengakasichazeli bona ukuthi bahlele ukuthi lento yabo bayenze kanjani, kufuneka silinde bona. Njengoba kuphume lama-report izolo, ngibone omunye umfo, ngiyacabanga ukuthi uyi-fighter, biza ngo-Apostle Dr. D. Mehwe, ubhale kanjena izolo. Breaking news. On the 12th of January, we received the Umkhokha intelligence report penned by Honorable Manyi, which recommended the firing Busisiwe Mkhwebane. Today is that day. It is done. Kuphelile. Konke kufeziwe. Once again, we are vindicated. Ubhale le post emveni nje kokuba iNews24 ikhiphe leya article yabo eshoyo ukuthi u-Advocate Busisiwe Mkhwebane kanye noWillis Mchunu sebesusiwe kuma-position wabo lawa bebenikwe wona. Ngenxa yokungabi nasikhathi ngoba bengithi ngizoyikhava le ndaba yakhona, kodwa ngicanga ukuthi ngenze kahle ngangayikhava ngoba namuhla uMkhonto weSizwe Party, Secretary General uSibonelo Nomvalo, ukhiphe iletha eclarifyayo ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Asifunde iletha yakhona. Statement uMkhonto weSizwe Party usikhiphe ngomhla ka-10 ku-April 2026 namuhla. Isihloko sithi the MK Party rejects false claim on provincial structures. The Umkhonto weSizwe Party, MK Party, categorically dismiss as false as misleading the claims contained in the News24 article alleging the removal of leadership and the collapse of provincial structures in both Mpumalanga and KwaZulu-Natal. No formal structures of the MK Party in KwaZulu-Natal have been dissolved or collapsed. This has only taken effect in Mpumalanga. Comrade Willis Mchunu remains the provincial convener of KwaZulu-Natal. These assertions are devoid of truth and serve only to create confusion and misrepresent the organizational integrity of the party. At the party's most recent media briefing, the MK Party clearly communicated the introduction of a national, provincial, and regional elections machinery. This process is part of a structured organizational refinement aimed at strengthening internal coordination, improving political management for the purpose of mobilizing the majority of South Africans to vote for the MK Party in the upcoming local government elections. The MK Party calls on members of the media to uphold the highest standard of ethical journalism by ensuring that reporting is grounded in verified facts rather than speculation or unsubstantiated claims
Responsible journalism plays a critical role in safeguarding public trust and democratic discourse. Enquiries ungaxhumana noNhlamulo Ndlela babhalile-ke lapha. Ibalulekile lento enziwa uNomvalo la ukuthi acacise ukuthi njengoba babeshilo ukuthi bazowa-dissolve ama-structures e-MK Party, kodwa lokho akusho ukuthi sebevele bawa-dissolve wonke ama-provinces woyi-9 kanye kanye. Kufuneka lokho kusikuqaphele. Yebo kwenzekile eMpumalanga, kodwa hhayi ngoba exoshiwe u-Advocate uBusisiwe Mkhwebane. Kwenzeka lento ebebeshilo ukuthi izokwenzeka kuMkhonto weSizwe Party, kodwa-ke ngenxa yokuthi umkhonto uyathengisa, mina angibasoli abantu abenze lama-post. Angisoli futhi neNews 24 ngoba umkhonto uyathengisa. Ngithe uma ngenza ivideo mayelana nodaba lokujoyina kukaMncwango, uDr. Bongani Mncwango ejoyine i-IFP, ngathi ngiyibhekile kuma-platforms ngoba ngibonile ukuthi SABC khona, i-1KZN khona, kodwa abayistreami live i-media briefing yakhona. Ngachaza futhi ukuthi i-IFP ingama-political parties amadala, kodwa angawadonsi ama-views uma ngathiwa uyayistreama. Manje nami ngeke ngidlale ngesikhathi sami, kodwa i-IFP yona ngokwayo ibiyistreama live la esifike sayithola khona ukuthi utheni uLokhuzana uDr. Bongani Mncwango, utheni uPremier KwaZulu Natal. So ngizama ukuthi ngithi abantu abangamalungu oMkhonto weSizwe Party abangakhathazeki, njengoba uSecretary General wabe seyicacisile ukuthi cha, lento besikhulumile ukuthi izokwenzeka, azohlakazwa ama-structures ngoba sifuna ukuthi kube khona abantu esizobaqoka abazosilekelela. Lento le into ehleliwe ukuze kwazi ukuthi basebenza abantu kuze kufika ama-elections. Uma edlula ama-elections ayadissolve lawo ma-structures bese kukhandwa-ke ama-structures aformal oMkhonto weSizwe Party. Lento le bebeyishilo ngaphambilini. So njengoba esecacisile-ke uSecretary General wabo. So ngenzela ukuthi nje abantu abazonda uMkhonto weSizwe Party nabangawuthandi nabo babe updated ukuthi hayi lento eni-celebrate-ayo ngathi hayi njengoba nina ni-celebrate, kodwa bebevele beshilo. Ngishilo ngokudlula ngathi uNomvalo ufika ney'nguquko ey'ningi. Okuhle ukuthi naleso statement uNomvalo introducer lezi nguquko ngasenza ngasifunda nezwa. So ngiyazi la ukuthi kunabantu abangamalungu oMkhonto weSizwe Party, kunabantu abangawuthandi uMkhonto weSizwe Party, kunabantu abawumalunga nje omphakathi kodwa aba-interested kwipolitiki eyenzakalayo. So nabo sebezokwazi ukuthi yini eyenzekayo. KwaZulu Natal ayikaka-affecteki, abakafiki kuleso sigaba sokuthi bethi senze njani KwaZulu Natal, siyasihlakaza i-structure, sifaka esinye noma sigcina i-structure kodwa sisilungisa kuphi. Abakafiki kuleso sigaba. Kunama-rumors nje akhona, angiwazi ayiqiniso kangakanani, kodwa ngibona omunye ebhale kanje. Post le ibhalo uSiyabonga Dladla ubhale kanje: today Advocate Mkhwebane will be sworn into the Mpumalanga legislature. I would like to congratulate the people of Mpumalanga who voted for MKP. Advocate Mkhwebane will ensure that the ANC-led government is held accountable. So aqinisekisiwe lokhu, kodwa ezilihamba usuku namuhla sizobona. Yingakho ngithi angikwazisi ukuthi nawa ama-rumors akhona. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyacela ukuze ukuphawula kwakho la ku-comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani ngalolu daba esilixoxayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, share, ulike.